Uyithi isizukulwane sakho ungasiniki yona ubaba uMzwandile Mfoka Mavula. Sizothetha naye ke ngelixesha ngekudala. Into ebalulekileyo nje ukuhloma ngepeni nephepha uthatha inkcukacha nengcombolo ezithe vetshe. Mkhulu masikubulise sikwamkele emsakazweni kweZulu FM. Sibingelele Mfoka Mthwesa, sibingelele abalaleli beZulu uMzansi ngalesikhathi. Nkosi kakhulu tata siyabulela ndikuvala loud and clear ndikuva kahle kakhulu kuyatsho basekhaya elicha madoda ya asozeliyeke balicha kodwa ikhaya ngiyeka nini bali kuhle namhlanje masincome kusho ukuthi ne-improvile kuna last week yasho ukuthi akuselonxiwa sekulekhali ufudumele ngoimfudumali yabonakala kodwa ke mkhulu kufuneka loo nto lexa ngaba kulikhaya kungahlali ingathi kulicha impela kungabe lenxiwa impela yabo ngaze kubizwe iCommission uthi awubhekela ekhaya bakutheni lingayiphambili no into mhlawumbe singayixoxa sasisempophomeni ngoba ngaze kubizwe thi siphendule yesimkhulu nasempo no lezi ngeke siziyeke zizophela lezi ngoba sihlubula umoya uyabo ziyadida ukuthi kukhona into nje mina ngithi mangimlalela umuntu ngimbuke khona kade ngimlalela nje fakaza lapha eParliament kulezi nsuku ezimbili ezidlule ngithi uyabo kuba bengilo muntu ngabe ngivele ngiyivume lento ngoba isobala ayidefend uyamuzwe khuluma nje ukuthi uyehluleke ukuyidefenda lento uhlule nje ku yes or no ubuchazi lo umuntu yoda ililodwa iqiniso alikhulumile lapha ngelokuthi uyazana nazo zonke lezi gebengu asolwayo ukuthi uyazana nazo ilona qiniso kuphela ke lelo zonke ezinye izinto uyayizwa nje uzikhulumela amampunge nje so manje ulokhu uzile uyakhombisa lo muntu ukuthi ngeke asalungiseka uyaboma uzothi ubanjiwe sibaye uphike uthi hayi bengekho sibayeni mina yabo so uyabona ukuthi ke but ngiyohleze ngisho ngithi yamko lezi zinto akufanele zisethuse awukwazi ukuthatha abantu abakhulele behlala ematendini nje exile uthatha umuntu okhulele ematendini umthatha uzomnika iphesi yemali yezwe umuntu ongenamsamo uzomnika ipin code yezwe yebo umuntu ongenamsamo abantu kuyibona ababulela iSouth Africa kakhulu ngalamakhosi ala eSouth Africa izwe lathathwa emakhosini mayibuya izwe kwawona abelungu mabethi bayalibuyisa kwawona amakhosi adidekile angosopolitiki kwawona yabo manje ugcina konakala kwakuyoba ngcono kuba lifike izwe lafikele emakhosini amakhosi aqhele futhi kwipolitiki ipolitiki belike aphathe ngokwesintu kwakuyoba ngcono ngoba at least amakhansela ngaba nje sinezinduna eziqondile nazo ezingekho kwepolitiki ezidlala yandima yamakhansela yayibona leyo nto sibe no president nje oyinkosi ayithi ubone ko Mauritius ubone ko United Arab Emirates kulamazwe ngamaSulumane kuphathi king kuphathi king kuba ne king noba sopolitiki bekhona balanga phansi kweking so akho hayi ukuthi wonke right uyobona moye Swazini iking yakho yayibothi confuse abantu bayalamba ngala iphile impilo but amakhosi akaba namaphakathi ayagada inkosi kuba namadoda ahlele eduze ayitshela ukuthi wrong njengamanje ayikho lento okuncetheza ayikho lento okuncetheza ukuthi ngiyasaba ukumxeka upresident ngoba ngisemseni wakhe induna ayibekwanga ayibekwa inkosi induna yakhethwa ngabantu so induna iyakwazi ukukhuluma iqondisi lokhu zayo but ke ngicabanga ukuthi zezinkinga lezi siyohlezi sinazo ngoba isystem le esibusayo iyavuma ukuthi lezi zinto zenzeke isystem ye-capitalism corruption uqobe isystem yabo akasichiye kanjalo sibuya usayiqala kahle kakhulu namhlanje sobheka kakhulukazi umehluko phakathi kwethongo nedlozi ngoba
sinokuyiconfuse sinokuyiconfuse lento sithi kunabantu nabacabanga ukuthi mawuthi idlozi usosho ngesizulu mawuthi ithongo usho ngesixhosa yabo ya baningi mhlambe nawe nje nawe kuluku kudide unjalo ikhona lonto ikhona kodwa ke ngithandile xa usathi sibuye emanzini empophomeni kodwa babephumela abantu wabona babaningi kangakanani ngikumbula nje sesiphansi lapho wathola ukuthi hayibo imoto ziyashoda yabo so at least abantu bakhona abantu abayiqondayo lento ukuthi kubalika kangakanani ukuthi balungise izimo zabo nokuthi ba understand ukuthi akuyona yonke into yolashwa ngemithi uyabona singase si understand leyo nto ukuthi khona ezinye izinto ezidinga thina mawubuye emanzini ngiyazi mabe kumnyama ekhaya kuyakhanya abantwana babengawuthola umsebenzi uzotholakala namanje khona ke nomsakazi ngambona lapha ngangimaze ngumsakazi kodwa nje hayi ngiyavuma hayi namandla wangisurprise yes wangisurprise ukuthi ilokho zezulu omzansi linomsakazo onamandla kangaka kuzwe into ezikamoya madoda sengiyoqinisekisa manje ukuthi njalo masiye emanzini uba khona ngoba lapha wadlala indima enkulu kakhulu suke siyabonga but ke sibuyela kuyona ilokhuza topic ezinye zezinto eyenza ukuthi kubaleke ukuthi simane sicathulisana ngalezi zinto ngoba kufanele kancane sizame ukudila nezimo ezikhona ngeke ngathi kuwe mthwesi ngelinye ilanga mungabuka masenze imisebenzi ngizama ukuveza lento yokuthi kubaleke kangakanani ukuthi siyiqonde nasempepheni masikhuluma sengakhuluma amagama sibiza amagama wrong ngeke ngathi kuwena khona izizukulwana ngokuya zishintsha kugcina kushintsha nemisamo masenze imisebenzi uyabona isibonelo kukho lento ukuthi mawenza nobaliladi noma litiye lapha emsamo sekubekwa manje nama-cider utshwala uthola amasavana uthole ini kodwa muzoyibheka lento yaqala ngokuthi kungena uSnifu ngoba ugogo kunogogo esimaziyo la ekhaya wayibhema uSnifu insangu kunomkhulu wala ekhaya wayibhema insangu imboza kunobani wayibhema imboza ngokuya kuhamba isikhathi kusho ukuthi ngaleso sikhathi angithi ke utshwala okuyibona besintu obubekwayo emsamo umqombothi manje bese sithi kunomkhulu wala ekhaya wayethanda iSmirnoff sesiyasibeka yayibona umbuzo ke ula ekuthenini le generation le ephila manje ngoba isazoba ngamadluzi vele kuyala le generation le uzothola ogogo abenze lama-tattoo abazofuna ama-tattoo ezinganeni aphuphisa ingane ukuthi fayenze i-tattoo ngimenzele i-tattoo ngoba wayenzele i-tattoo kunogogo owayibhema intashi kufanele kubekwe intashi elokhuzeni mawenza umsebenzi wakhe ngoba uzongasondeli iyona nto yayithanda le ezokwenza ukuthi asondele kunogogo wayibhema ihunga kunomkhulu wayibhema ihunga la ekhaya ngakho ke masifuna umsebenzi wakhe uhambe kahle kufanele sibeke lezi zinto umahabli yabo because lezi zinto esizibona zibekwa zazingekho njengoba ngisho ugologa ukazi ubelisiko but manje sekuyaphoqa because kunabantu ababezenza lezi zinto bese kuthiwa kufanelekile ukuthi kulokhuze babekelwe lapha kuze kuthiwa ufuneka unentambo uyayibona leyo nto kuthiwe makube kwamhlophe nobovu yabo
akuwona amasiko lezinto ukhumbula imikhuba eqhamuka lapho nalana ke akulona iqiniso ukuthi idlozi usuke usho ngesizulu ithonga usho ngesixhosa esixhosa kuthiwa zizinyanya okanye amanyange mawukhuluma ngabantu abadala idlozi lengaba sisizulu ngokuthi umuntu oqala owakhuluma esebenzisa lelo gama wayebiza ngegama lesizulu khumbula ukuthi lama languages sisizulu nesixhosa naphuma ulimi noluyi-1 okuyilimi lesinguni ahlobene ayinto eyi-1 yeah ayinto eyi-1 njengoba ubona even isizulu sesodwa sihlukahlukene ngokwezindawo uyamuzwa nje umuntu wanongoma mekhuluma ukuthi lo ngwaka nongoma lo ngwasephushepstini uyabo so ihamba kanjalo lento yokuhlukahluka kodwa mangingakwenzela nje sibonelo umuntu mayethi ngizokubamba ngesidlozana umuntu ufana uthi ukubamba amawashini umuntu osuke kubamba kabi okay igama ke elithi idlozi lisukela lapho kuleyo nkulumo kusho ukuthi ngabantu bakini okanye ngingabona abantu bakini kodwa ngimoya yabantu esebaphuma enyameni abasuke beza ngenkani kuwe belwa kuthiwe lidlozi ngoba likubamba ngesidlozana ekusho ukuthi akuwona umoya omuhle loza kahle manje ke umbuzo ke ula ekuthenini mangabe ukhuluma lapha empepheni uthi ubiza idlozi uthi wena dlozi lami hey okay kunomehluko mawuthi ngihawukele ethongo lami noma uthi idlozi lami ingakho uzozwa abantu abaningi bezothi empepheni wanzoyishisa impepho kugijima kufike labantu ababhedayo ukuqala is because nathi siyababiza ndimo biza kuqala exactly ezinye izinto sizenza singanaki mawubheka igama elithi ithongo lisho abantu bakini laba ekufaya bafike vele befika kahle liqhamuka lona ekuthenini bafika ulele ebuthongweni bese kuthiwa ke lithongo ingakho ke uzozwa amaphupho kuthiwa ngesixhosa ukuthonga uyayibona nangoku umehluko olokhu zilocacile ngoba kufanele igama sijule kulo silibheke ukuthi kwakutheni because umcabango umuntu mayekhuluma kubalekile ilanguage ibaleke ngaleyo nto ukuthi ingawe translation ifuna umuntu ounderstanda ilanguage yeah nobunzulu bayo kufanele umuntu maye kuthiwa idlozi yes ushilo wathi idlozi bese siyabheka ukuthi emcabangweni wakhe bekukhonana engqondweni ezasho lento uyishilo kuyisho bathi ubecabangani bese siyabona ukuthi ubebuka indlela eza ngayo lo muntu ezaka besibonelo mawuzophupha ake sithi nawe ekhaya kuxakekiwe akukho sibaya akukho lutho akho gadi mhlawumbe futhi ubaba wala ekhaya ushone ngenamfuyo nogogo la ekhaya ushone kungekho mfuyo abantu abadala nje la ekhaya bonke bayazi ukuthi kumnyama sebeshonile sebekulesimo sikholelwa ukuthi basuke benamandla ngoba babona ngale nangala basezweni likamoya bayayazi into abayishile ezweni lenyama abesela kulokhuza umkhulu wala ekhaya futhi nimenzele umsebenzi wenkomo alwe kulima labantu ezingozini makuyohlolwa hayi ngosibani bani udiniyo akayenze nalento ukuthi akaqala enze kube khona ingane yala ekhaya isebenzayo ukuze ithole le mali ukuthi athi mayifuna inkomo kube lula ukuthi kube khona umuntu la ekhaya oyenzayo yilabo bantu esikhuluma ngabo masikhuluma ngedlozi labantu abafuna izinto abazaziyo ukuthi azikho baphoqe badlubulundele mangaba belokhuza beletha befuna lezi zinto lezi omunye
uthola ukuthi nje uyalwa mhlambe ingane uzowayizala ingane mhlambe wayiphika wazi washona mhlambe wangayiphika kodwa wangayenzela lutho wangayinaka mase eshoni la ilwisa ukuthi lengane kufuneka imenzele izinto kodwa uyayazi ukuthi akayizali emfazini akanalungelo layo but uyecindezela ukuthi mayize izofola ngaphansi kwakhe imenzele izinto ufuna imakhela umuzi ufuna uthini mayingazenzi lezi zinto ayidalela izinkinga. Omunye uthola ukuthi mhlambe kwakunento okuthize okwakufanele ayigcine mhlambe kungaba ukuthwasa kanje wakubalekela wabheje saphila wathi ngeke azayenze leyo nto. Omunye athi hayi mina ngisindiswe into lezi zinto angikholelwa kuzona anela shone angasabuyi iqala abuya azochaza ukuthi ngangirong uyabo uthola ukuthi umuntu unempakamo seshonile abuya athi angabuya athi ngangirong sengitholile ngale ukuthi izinto zenziwa kanje mhlambe ngicela ungigcinele lelisiko kanje nakanje ukuze umoya wami ube right nami ngizokwenzela ukuthi abuyelwa kuwena ukubone ngezinto zakho mhlawumbe phelwe ngumsebenzi uthotho kanye ubhidlike imishado makuthi kuyalandelwa hayi ngosibani ufuna ukuthi uthwase lo muntu owazi kahle ukuthi akahambisani nento zesintu uzokholwa kanjani kokuqala ukuthi uyena ngoba uyamazi ukuthi lezi zinto engazifuni uzokholwa kanjani yayibona leyo nto ileyo mimoya le ekubalekile ukuthi si understand ngoba abanye abantu umthola ethwase ngenxa yobunzima abhekene nabo aphinda inhlekise egcineni seqedile lesigebengu besifuna ukuthi athwase sesilungelwe sona ngali simshiya kanjalo asisamenzeli lutho. That is why uzobona abantu abathwasayo kunalento ukuthi kubalekile ukuthi aqala ayogeza okuqala ugezwe lemimoya kuqalwe emanzini bese kungena emithini ke manje aqiniso nokuqinisa ukuchecka ukuthi lento iyiyo yini azafihlelo nokufihlelwa into ukuze kubonakala ukuthi xesha lokufihlela ubuye naye njalo exactly akithi manje uyayibona lento ukuthi idlozi limbambe ngesidlozana asikho isikhathi esiningi sokuthi umuntu afuna ukutesta zonke lezo zinto lezo because izinkinga zisuke zimpondelene kanje ungena ekuthwaseni uyagijima sekuyindawo yokuphephela liya kwezinye isikhathi kabe nebhadi nalo asuke eyakuyena emthwasisa naye mhlawumbe abuke ngokwebusiness ku-end up ke izinto ke zilokhuza ngoba iqiniso lethu umuntu mayethwasa wonke umuntu othwasa kufanele ngabe uyazi ukuthi uthwaselani ngubani lwafuna thwasa leliphi ithonga elilokhuzayo isiqu somuntu kubani kungaba wayethwasile yena ngoba kunomehluko ukuthi ugogo wakho owayesangoma ufuna ukuthi mthwasele kunomehluko ukuthi ugogo wakho abalekela ukuthwasa ngakho kusefuna ukulukhuza sefuna ukwenzela lezi zinto bakhona ke nabanye nje uthola ukuthi wabhunguka mhlambe wafela elokhuzini wafela le kude wangalandeka nabo labo bantu bayathanda ukuthi beze nezinkinga abajwayele ukuvela ngamaphupho umehluko nangu labantu abayidlozi ubabona ngezinto ezimanifesta kuwena nje ezimbi. Okay mhlawumbe selapho mkhulu asiqale ngapho licala Ubani ungenaso stress sonke sine stress
Ngabe istress semali, somndeni, sokushonelwa, somsebenzi noma istress sempilo nje. Ekugcineni isiyatholakala imbiza yencindezi, i-D-Stress. Itholakala emakhemisi aseduze nawe. Link Pharmacy, Alpha Pharmacy. Yebo kunjalo, imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini. eSoweto Gold isiyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban setholakala nambari ethi 066 007 5043. Ukanti setholakala nasefolweni ku069 198 Kunjalo-ke ngiqhubeni igama layo esitokhle khulu sithi Mzansi Talks izwa umehluko sifumana kuhle khulu kwi-frequency kunale 8.0 silapha-ke kunamba 892 Umngeni Road Komentshisi apho-ke sikunezo sasazo oluza kwenqo ngalixesha-ke kumhla ka-15 ku-October 2025 kungolwesithathu ezinsukwini ixesha lakho liyasho into yobana-ke imizuzu ngamashumi 27 ibethile insimbi yesibhozo. Khumbula-ke silive epagini pha-ke ku-YouTube kwaphila mzimba silive nakanjani-ke ngena-ke usubscribe khonapho press bell kwazi notify ngezinto ezenzekalayo ekhasini phake ku YouTube kwaphila mzimba. Bakhona ku Facebook, bakhona ku TikTok, uyabhala nje phila mzimba uzokwazi ukuthola ngayo yonke into ikakhulukazi eyenzekayo. Mkhulu masibuye sesibuyile tata enkosi ubusatsho ke kunendlela abaziveza ngayo ngithi kuwena Mthwesi umehluko omkhulu ithonga abantu laba sithi ithonga baziveza izinto zabo ngisho kuthiwa ke bavela ngolaka kodwa baziveza amaphupho. Khumbula into yokuphupha eqaleni kwakuNkulunkulu owayevela ngamaphupho. Hey madoda kuba prophet yebo uyayibo ukuthi alayineka kanjani ilokho za into yokuphupha ibalekile. Ma ungabuka nje isibonelo mina angifuni ukulongiconvince abantu ngezinto ezithize because kade ngangichaza lento yeBhayibheli iTestament elidala kade ngangichaza ukuthi ingxenye yempilo yabantu abamnyama kuphela yantshontshwa. Okay, yeah, because namagama owathola abantu ababizwe ngawo lapha akona amagama esilungu ukuthi abantu abasakwazi ukuhlukanisa isilungu nezinye izilimi. Mozobheka izethembiso ezaziqhamuka esikhathini esiningi zaziqhamuka amaphupho Abraham nje. uAbraham mhlambe zintathu izinto singakhuluma ngazo ezibalekile. Eyokuqala ngeyokuthi athenjisa ukuthi unikeza umhlaba izwe lesithembiso mawukuzwe ngalo lensenziwa kuAbraham lesasethembiso ngephupho elele. Esesibili kwathi uzoba ubaba wezizwe eziningi wakhulu wazona waba no 90 years akabathola abantwana. Esesithathu kwathi izizwe zonke zomhlaba ziyobusiseka ngenzalo yakhe. Kodwa nangu na 90 years waze wathi unkosikazi wakhe wathi hayi ngoba uyaguga thatha nasi sisebenza uhaga uthola umntwana kusona ngoba nami sengigugile manje umntwana akatholakala. Kwazala umfana waba uIshmael. Kodwa uNkulunkulu wasigcina isethembiso wamthola umntwana waba nguIsaac kodwa ke waye uIsaac ngalo wamthola waba yi1. Khumbula kuthiwe uzoba ubaba uze wathi bheka ungakwazi ukuzibala izintuli lezi zomhlabathi. Wathi abantwana bakho inzalo yakho yoba ngako. Wathola lo okusho ukuthi umntwana wesethembiso uyedwa ngoba lo bebese bezakhela bona bethi lo nguIshmael lo owakhipha lesizwe samaSulman sama-Arab. Wathola uIsaac
uIsaac naye wathola amadodana amabili uEsau noJakobe. Kodwa uJakobe wathola amadodana awu12. Kulawo madodana awu12 kwaphuma ama-tribes akwa-Israyeli awu12. Kulawo ma-tribes awu12 kukhona ephethe ubukhosi enguJuda. Kube khona ephethe impepho yobupristi ekunguLevi. So amaphupho nenkosi uAbimeleki ngesikhathi uAbraham elokhuzile ifuna unkosikazi wayo. uAbraham uhamba nesalukazi sakhe sebevele badala bagugile. Inkosi mayiqhamuka ibona uSara ithi intombi enhle kangayo ifuna ukumthatha asabe noAbraham kusho ukuthi unkosikazi wakhe atha usisi wakhe ngoba yabona bazombulala. Iphupha lifike ebusuku uAbimeleki athi uNkulunkulu leyo ndoda ngumprofeti kumfazi wayo lo. Ngakho ke njengoba usuwenzele into yensile xolisa kuyona ezokuthandazela ukuthi isono sisuke kuwena. Wavuka ekseni wamtshela ukuthi hawu ngikhohliseleni wathi usisi wakho lo wasemphimfuyo wampha yonke into. So ma kuhamba isikhathi. So ngicabanga ukuthi ulindele ke manje uAbraham njengomuntu obephupha mase shonile kulindelekile ukuthi lamaphupha aqhubeke. Uyowathola nako Joseph bechaza amaphupho besemajele sekukhona abantu abangama expert okuchaza amaphupho oDaniel bengama expert bechaza amaphupho. Inkosi ibithi kudala mayikhona bese ba nomprofeti ekuyena oyichazelayo athi ke wonile manje uNkulunkulu udiniwe kuzokwenzeka ukuthi khumbula uNkulunkulu esikhuluma ngaye la ngalezi khathi engikhuluma ngazo. Angikhulumi ngoNkulunkulu wasesontweni. Ngikhuluma ngoNkulunkulu owumoya. Obe understandwa ngokwemsamo that is why khona le nto yempepho. Angikhulumi ngoNkulunkulu yothi ngesonto kuyiwesontweni. Angikhulumi ngereligion. Ngikhuluma ngoNkulunkulu wemvelo kwi context la sikhuluma ngemvelo inature. So ngenza ukuthi kungabi khona ukudideka. Ngabe khona ukuthi hayi. So ke ukuphupha ke makuwukuthi asihlobene nalabantu engikhuluma ngabo la ku originator khona lamaphupho. Siphupha kanjani thina namhlanje sikuthatha phi lokuphupha lo? Siyithatha phi lento ukuthi kumuntu oswashona ngephupho. Ekufaya ngabasi usezulwini akekho la ubhekile izinto zasezulwini manje khona la kubuswa khona kuthiwa yonke into right. Akhulume ngezimbuzi ezila emhlabeni. Akhulume ngowakhelwe indlu la emhlabeni la ekhaya. Asho izinto athi ayithi uzwile ngithe uNkulunkulu uthi ngizokunikeza izingane kusho kaAbraham. Uthi ingane zakho zizoba ngaphezulu kwezihlabathi zolwandle. Manje ezikhathini zamanje baningi abantu abangakutshela ukuthi kunengane owafika esalukazi ephuphini. Samnika sathi nayi ingane siyamnika athi mayisichaza umakoti evuka ekseni esichaza kushiwo kuthiwa hayi ngugogo wala ekhaya ngokwendlela ambuke ngayo amchaza ngathi isalukazi besinje kuthiwa ugogo wala ekhaya lo ngempela ingane ishivele. Yabo. So masikhuluma ngethonga sikhulumi ngentsumantsumani but kufanele sikwazi ukuhlukanisa ithonga nedlozi because amadlozi kufuneka sizame ukuwaqeda kancane. Amadlozi sizowaqeda ngokuthi kuqale thina because nathi sisazoba ngawo amadlozi. Masiqhubeka nalezi zinto esizenzayo. Ziningi izinto uyabona nje kukhona enye ebaluleke kakhulu edala lento ukuthi abantu bangabi ngamathonga right. Lento ukuthi umuntu mayeshona noma ushonele esibhedlela noma ushonele ekhaya uyathatha usuke emakhazini akekho umuntu wala ekhaya okhulumile ukuthi kumele kwenziwe njani ngalomuntu uyafika uyahlinzwa lapha khishwa amathumbu khishwa ubuchopho kufaka ovolo kwenziwa zonke lezi zinto. Kanti ngokomthetho wase South Africa
umuntu ekuphoqa ukuthi ahlinzwe umuntu oshone ngengozi kuphela. Awumuntu osuke egulile, angithi inhloso yokuthi ayohlinzwa ukuthi wenziwe i-postmortem kutholakala ukuthi kwenzakaleni, kumile inhliziyo yokuqala noma ubuchopho yabo yonke leyo nto kushona kwakhe kutholakala. Manje lo obegula akuna postmortem ngoba kuyaziwa njengoba belele lapha embhedeni esibhedlela kuyaziwa ukune file yakhe uze une treatment ayinikezwayo. So mayeshona kuyaziwa ukuthi ingawo uzothola umuntu oshona nje ngalimali ngokubhala kuthiwe i-natural death. Yeah. Manje makuyi natural death uhlinzelwane. Yithina nathi siyenza leyo nto silokho kumele umuntu omndeni mayishonile umndeni ube kumthetho ukuthi angahlinzwa, because ngesikhathi umhlinza ufaka umunye umkhokha la emndenini. Khumbula ukuthi sike sathi kwelinye isonto sikhuluma ngalento umuntu mayishona kunesitho sakhe esingasekho ukuthi siyabuyiselwa mase usuku lomncwabi. Yes, mase shonile umuntu mase lokhuza kunesiko eligcinwayo lokuthi kubuyiselwa leso sitho ukwenza lento ingaqhubeki ibe ngumkhokha ekhaya. Manje ke naba abantu bonke sibaphendula kubebe ngabantu abashone ngengozi ngoba bahlinziwe kodwa bagezwa mangabe isidumbu singena, siyabathatha siyabangcwaba. Ilabo bantu ke labo ekunamathuba amaningi ukuthi bangabi ngabantu aba right abakwazi ukusilekelela njengoba kwakufanele, ngoba umsebenzi wethonga ukusivikela nokusipha izinhlanhla. Manje kuyinkinga emuzobona kushoniwe elokhuzini, kushona abantu baphela abantu abadala kulowo muzi. Izingane zifundile kade zifundiswa yibona, ziqhubeka kodwa umsebenzi zingawutholi kuvale bona ngoba befuna ukwenzela izinto ezithize abaziyo ukuthi lezi ngane azinazo. Inkinga esibhekena yenye yezinto eyenza ukuthi abantu baze babaleke bayosindiswa becabanga ukuthi lento le ayikho mhlawumbe inzima nokuthi kusho ukuthi ayikho ngoba phela uyabona uzokhumbula omunye ukahlabe. Ngifuna ukubonisa ubungozi bedlozi mina. Kukhona omunye oka ahlabe aphatanise manje aza ayihlabe inkomo, ehlabela inkomo angene engozini mhlambe naye azashona okanye wehla umshombi nje omkhulu. Khona nje abanye okethi enza umsebenzi mhlawumbe uyasebenza bese ecaba ukwenza umsebenzi wabantu abadala, mayeqeda ukwenza lo msebenzi axoshwe emsebenzini esiphandla simanzi. Akulowana ithonga lelo idlozi la edlozini uphethe izinkunzi. Abanye abantu ngabantu ababevele bengekho right bephila bethakatha bethini abanye ngabantu abanomona ukuthi ufike esigabeni esithize bona bafa bengafikile kusona. So kubalekile mawulokhuza mawukhuluma ukuthi even uqhuma makuthiwa uyaqhuma noba kuthiwa uyageza mhlawumbe ake ngithi usolwandle nje uyahlambulula, kubalekile ukusho ukuthi uhlambulule ithongo lakho elihle nasempepheni. Kubalekile ukuthi uyikhulume leyo nto ukuthi ubiza ithongo elihle neliphethe izinhlanhla zakho. Ungavela uthi nje lonke idlozi lala ekhaya ngiyalibiza lonke yonke inhlobo yedlozi, because ila uvula khona ispace sokuthi ukukhulu unganaki. Yes, unganakile. Uvula ispace sokuthi labo somathuba laba abashona bengenzi kahle nalabo abanezinto ezithize kumele baqale balungiselwe zona ukuze bekwazi ukuba imimoya right. Khumbula lento yama spirit, ama spirit kwasekuqaleni abawu2, kwasekuqaleni le mimoya imibili imanifesta muzobuka eBhayibhelini, imanifesta ngezingane zika Lukhuza zika Adam ngomona. uKhayini noAbela. uKhayini angithi uKhayini uvela ngemuva ukuthi sekuthiwe
ungadle sihlahleni solwazi lokuhle nokubi naziya badla esihlahleni solwazi lokuhle nokubi nenyoka mayifika ithi uthe uNkulunkulu nizofa yini manidlala ibe sithi mayizwe impendulo ka Eve ukuthi iweak ibe sithi ithi hayi ngeke nife amehlweni azovuleka nifane noNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi qala lapha enxaka uba kwakufana ngabe uyamuza ukuthi nayi lenyoka bekukhulunywe ngayo yabo befama ngaba uyamuza ukuthi nayi lenyoka bekukhulunywa ngayo esikhuluma ngokuhle nokukhumbula again makukhulunywa ngenyoka yeah inyoka umuntu omethembile but owenza into obungayilindele ezinyoka zikaze zakhuluma ekuqaleni iBhayibheli faya singalimithisize ngabe ngathi inyoka yayo umuntu yeah so mawuzoyibuka inyoka ingene ngomuntu osifazane then ingane yokuqala ezalwayo uKhayini enalo moya uyayibona ukuthi lenkulumo yahamba yozofika empedini ndiyayithanda lento oyithethayo umkhulu because kwenye ixesha abanye abantu baye bathi hayi vele inyoka zaqala zazi thetha ingako naseBhayibhelini zazifakile kodwa uyichaza kahle yes nasemaphupheni ziyakhuluma siyayivuma leyo but zikhuluma ngokwalento esishoyo ethongo la ngiveze context mina ubonakala ukuthi kuqala la umuntu yasho ukuthi nami nje mangingathiwa nginenhlebe bengishire nawe sengizwe ixoxa nabanye abantu ngisho ukuthi ukhaya wazi waba inyoka uyabo bese beyethi swabili lento so nalapha uyibona ngokuthi kuzalwa ingane enespirit salenyoka then ingane yesibili ngeka Adam inespirit sika Adam azizwani uyayibona le azizwani zize ziyabulalana le enyoka ibulala le mimoya kuyaqhubeka nje ubobona nasemndenini yethu ikhona le mimoya iyaqhubeka evil spirit and good spirit holy spirit and profane spirit ithongo lidlozi ileyo mimoya ngumoya wodwa lo uselapho mkhulu ake si dayise sibuye siqhubeleke nayo inqubo sithi umxholo nengcambo zesintu ithemba lokuphila umuthi osisiza abantu abaningi imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto Gold isiyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban setholakala number ethi 066 007 5043 okanti setholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 567 ngalixesha Mzansi Talks sihleli naye phake ubaba uMzondile mfoko Mavula sixoxa ngendaba ke khulukazi ethinta sibheka umehluko phakathi kwethongo nedlozi topic namhlanje leyo kumhla ka15 October 2025 kwizwi loMzansi olufumana kahle kakhulu kwifrequency 98.0 ngekudala nge10 to siya kwindaba ezithinta abakwaphila mzimba ulobilobi njenge brand ambassador kwaphila mzimba sokuxelela ba amakhambi akaphila mzimba ungawafumana kweziphi indawo ikakhulukazi ke apha eSouth Africa mkhulu sesibuyile data yeah no engekushoyo la ngokuthi asikholelweni ekutheneni unkhona umoya oyingcwele umoya oyingcwele amakholo amayekhuluma umoya oyingcwele akhuluma ngalo ilukhuza ithonga ngoba noba sowuphumile emthwisi ongangikhola ngoba vele sawuphuma sonke la enyameni siyobonana ngale kwethuna ukuthi uyoxhumana nabantu bakini lapha kubantu bakini khona abantu abanezinto zonke ozidingayo cela kulabo bantu
ucele nje ukuthi baphakame namafa abamahle bawanikezele kuwo ubabiza ngethonga ucele ethongeni kwesinye isikhathi kukhona abantu umthweso uthola ukuthi akuyena wakini kodwa yamphupha uyabona nje mina njenganama nginamahloni ngoJZ uJZ engekabe umengameli waba umengameli engasena umengameli mangimuphuphile nje ngisuke ngazi ukuthi usuku lami lizoba luhle. So abantu abanjalo esiye sibathathe ngokuthi umuntu oyenkanyezi yakhe umuntu ophilayo nobe ngasekho uma umuntu ophupha umphuphe engasekho kungayenwa kini uyakwazi ukucela kuyena kodwa umehluko ukuthi yena uhamba uyomphahlela ihlane ngaphandle kwekhaya ngoba kuyenwa la ekhaya ucele kuyena and lezo zinto uzokupha bese kuba khona abantu abaziyo ukuthi mangimuphuphile lo usuku lami luzobheda kwesinye isikhathi kube ngwala ekhaya yilabantu engithi ke ngamadlozi ekufuna sizame sithola indlela eyokuqala esingayithola ngeyokuthi sibalekelele kakhulukazi abanye nje uthola beza kabi ngoba kunezinto abadinga ukuzilungisela njengezinhlambuluko uyawazi ukuxoxa naye umchazela ukuthi cha indlela ofika ngayo angiyifuni makukhona inkinga ofuna ngikulungisele yona fika kimi ungafiki kabi fika ucusha ukuthi inkinga yakho yini ngikulungisele yonke inkinga maye efuna ukwenzelwa into umchazela ukuthi njengoba ubona ukuthi angisebenzi ngiyafuna ukwenza njengoba ubona ukuthi angisebenzi asiqale la uyazi impilo ukuthi kuphelwa kanjani kuphilwa ngemali asiqale ngokuthi kuvuleke imali ivule inhlanhla yemali bese ngiyakwenzela ungathuli ngoba mawuthula kuthathwa ngokuthi uyanqaba awuthuli ngoba imali engekho bese uthi ngenhliziyo ngiyothi mase nginayo kuyakhuluma nabo labantu laba abanye badinga ukugezwa bese kuba khona labo ababethakatha abadinga ukulahlwa ngoba laba bethakatha bahlupha ngokuthi bagcina bephila emizimbeni yethu ukuze kugcine kunukeka nathi esiphilayo kube ngathi siyathakatha kube khona umuntu nonamabhadi ukuthi uhleze enukwa ngala so asihlukanise masikhuluma elokhuzini empepheni nanazo ke izimpepho ziyahlupha ngoba njengoba ziningi kanje khona umuzi nje ukufika kuthiwa ikhuluma kuthiwa impepho ejwayelekile uthi uyayibheka lempepho ejwayelekile hey ngethuka ngiyayiqala ukuyibona ukuthi kunempepho ejwayelekile nje yabo kweminye imezofice kusetshenziswa impepho elokhuza yamawele kube kuthethwa idluze emsamo yabo so zonke lezi zinto kufanele sincinge kancane ngithi ke la masifuna ukulungisa izinto asihlukanise ithongo sihlukanise idlozi bese umuzi nomuzi siqale manje kube nomuthi wasekhaya esazi ukuthi ingane yala ekhaya mayinenkinga nanga umuthi wala ekhaya then makuhluleka khumbula isilawu njenganawe nje wena ngoba njengoba ulempondo nje ku-ezi ukuthi ngingakutshela ukuthi noba eziphi ezinye izimpande zakini kodwa uncana yenye impande yakho uncana yenye impande yakini ngoba ngiyayazi isilawu samampondo ekhaya linempande ngoba ngokomthetho nje umuntu mayenzelwe igobongo usuke enzelwe igobongo ngempande zasekhaya then ke ukugobela kabe semixane zakhe kodwa fazithola ukuthi ezasekhaya zeziphi manje leyo nto imizayisenayo yonke umuntu uphathwa likhanda kuyaphunywa khishwa sisu kuyaphunywa yabo zonke lezi so kufanele sincindeni kancane masibuyela kulezi zinto zesintu silungise lezi zinto senzele ukuthi nathi sithi kufika isikhathi sokuthi siya eThongoland ngoba sibheke sonke amabomba abheke eThongoland naba kuma commission manje baya le eThongoland basazozichaza lezi zinto ukuthi bazenzelani lezi zinto ngoba nabo nje abebophothayi nje kunamakhehla ayelwela lelizwe ukuthi likhululeke athula ababhekile lelihlaza balenzayo so ke nathi ke masifuna kube right asilungise ngoba
nalabo yabo labantu abangamathongo manje sikhala ngabo Yeah. babekhala ngathi ngwanathi sike saba ngamathongo hayi ukuthi kuqala nje ngathi njengoba ukhona nje ukhaya awukazi uphile that is why ubona umntwana ekhala mayizalo uyayazi indawo asuke lethwa kuyo spiritual usuke clear ukuthi uyafika yinini enisuke ningakamunderstand Uyayivanga? kodwa yena usuke ezazi ukuthi uze kuphi ngakho ke ngithi ke asincengeni kancane njalo ngamasonto siloko sikhetha sifundisana ukuthi nazo izinto ayiphele indaba ukuthi ke idlozi sisulu idlozi ngamathongo akini ezakabi ezangisidlozana. Alright, osivele ke mphulaphula ekhaya inqubeni igama la esiJogile Gold City ke Mzansi Talks sithi umxholo nencambu zesintu namhlanje besibheka kakhulukazi umxholo apho sibheka kakhulukazi ukuhlukana phakathi kwethongo nedlozi. Sikhuluma naye phake umkhulu uMavula. Mkhulu ngicela singene kwindaba ezithinta abakaphila mzimba tata. Noma ngiqale ndiwanikeza ama branch. Okay, asiqale ngapha kwelicala ke phamba ke sihambe siye khona Lobi kuyizwi lomzansi. Lobi kuyizwi lomzansi. Alright, asihambe siyeke mphulaphula ekhaya mhlambi ke mangabe usanda kuvula iredio ngoku singena endabeni zakwaphila mzimba mangabe ke nawe uthi ke uyadinga ukuthola amakhambi akwaphila mzimba kuleyo ndawo kuyo beka indlebe uhlome ngepeni nephepha uthabatha incukhacha nencombolo ezithe vetshe ngoba nazi indawo endokunikeza zona nenombolo zakhona nawe ke kubalekile ukuthi yakhe impilo uyisukumele ungaxakeki kodwa uncedo balubele ukhona. Siqale ngapha kwelacala lase Greytown eGreytown mangabe ke udinga imveliso zakwaphila mzimba zikhona eGreytown namaphethelo inamba ze Greytown ku 079 068 3788 inamba yase Greytown mangabe ke udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba ngu 079 069 068 3788 079 068 3788 mangabe ke mhlambi ungapha eStenga namaphethelo eStenga namaphethelo ke uyakwazi ukuthola inamba ke ikakhulukazi amakhambi akwaphila mzimba enambeni ethi 078 359 0571 mangabe useStenga namaphethelo uyakwazi ukuthola ke amakhiqizo yakwaphila mzimba enambeni ethi 078 359 0571 mangabe ke use Pietermaritzburg PMB uyakwazi ukuthola ke imikhiqizo yakwaphila mzimba enambeni ethi 076 353 5597 inamba kaphila mzimba ke mangabe udinga imikhiqizo yakhona Pietermaritzburg kithi 076 353 5597 mangabe ke mhlambi ke ungapha eHammersdale uyakwazi ukuthola ke imikhiqizo kaphila mzimba enambeni ethi 079 730 5677 mangabe seHammersdale inamba yakwaphila mzimba uyakwazi ukuyithola ke udinga imikhiqizo yakhona ku 079 730 5677 mangabe ke ungapha ngase Pinetown namaphethelo inamba yakwaphila mzimba ongathola kuyo ke imikhiqizo yakwaphila mzimba kuleyo nkinga obhekene nayo nguwe ofanele usukume inamba yakwaphila mzimba ePinetown ithi 073 993 3638 inamba yakwaphila mzimba ngase Pinetown namaphethelo ithi 073 993 3638 mangabe ke mhlambi wena use following namaphethelo following namaphethelo mawudinga imikhiqizo yakwaphila mzimba imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba ongayithola kuyo yile ethi 069 198 1864 mangabe usefolweni udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba yasefolweni ithi 069 198 1864 mangabe usengonyameni engonyameni mawudinga imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba yakhona ithi 084 557
9817 mangabe sengonyameni imikhiqizo kaphila mzimba ungayithola kule number ethi 084 557 9817 mangabe ke useSoweto namaphethelo le eGoli province eGauteng na inombolo ongakwazi ukuthola ke imikhiqizo kaphila mzimba ngapho kuleyo province eGauteng eSoweto le komfulo namaphethelo ngu078 834 8277 inamba ke yakaphila mzimba mangabe ungapha eSoweto ngu078 8348277 kanti ke mungabe ulapha ke Durban eThekwini emakethe ibranch enkulu ekaphila mzimba ungathinta ke inombolo ethi 066 007 5043 ya WhatsApp zonke le number lezi ziya WhatsApp ziyafoneleka futhi mkhulu ngicela ukubuyisela kuwe tata ngenxa yexesha mhlonishwa sibonga mfoka Mthwesi ukhuluma ngophila mzimba ukhuluma ngesikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho siyavula zonke izinsuku eThekwini ngo8 ekseni kuze kuyoshaya u5 ntambama njalo ngolwezine siyesivula ithuba lokuthi abantu abanembuzo ngaba abantu abafuna ukuchazela amaphupho ngaba abantu abafuna ukugcina amasiko atheza izinto abangazazi zesintu ngaba abantu abasebenzisa imikhiqizo yethu abafuna ukwazi nokuchaza ukuthi kwenzakalani ngayo sivula lelo thuba ke njalo ngolwesine nangomgqibelo bese kuthi abafuna ukuzohlola beze ngamasonto kuphela sinekhombo kamaqaqa ke kumuntu othi la izinto zami zeminyama ngihlushwa zizichitho ngihleze kanje obukhuphe ngiphupha zonke izinto ezimbi nje ngiphupha izimpethu phupha amakaka njalo njalo ikhombo kamaqaqa ke iqukethe iziwasho ezimbili ezihamba nebhodlela elesiqabo ekuyiziwasho esiqumayo esinye siyaqhuma siyaphalaza ziyakukhuculula nje njengobuzwa kuthiwa umaqaqa isona esiqaqa wonke amafinda abophila impilo yomuntu ikhombo kamaqaqa udumo bayazi kabajwayela ukuyisebenzisa kube khona umuntu othi nginenkinga ukuthi ekhaya kwaphehlwa amanzi amnyama kwathoshulwa idlozi noma laphendulwa abantu siyabaphupha bese amanzi amnyama kwesinye isikhathi abantu nje bayashona asiphuphe umuntu kumnyama ekhaya abantwana abafundile njalo njalo sinekhombo ekavula dlozi ekuyikhombo yokulungisa umsami yokulapha umsami engadingi ukuthi uhlabe engadingi ukuthi ushisa impepho enomuthi oshunqiswayo ukulivula idlozi elivale ibuyise lithotshelweni eliphenduliwe siyasifaka nesiwasho kumaqaqa khona ukwenzela ukuthi amaphupho ungasawakhohlwa manje kube khona ke nokhamba lokugeza amanzi amnyama la kusuke kuphehlwe khona amanzi amnyama edlozini sibe nembiza ingozifo zonke sebhodleleni elimhlophe kuyimbiza ke ukushaya wonke amahlala khona ukukhathala komzimba amajaqamba ukushisa kwezinyawo njalo njalo sibe nembiza ilokhuza yomhlume yama piles esebhodleleni leliyelo sibe nembiza esebhodleleni lelihlaza green ekuyimbiza yelokhuza yabantu abadlisiwe bahlushwa amadliso sibe nomuthi wombhemiso wekhanda kubantu abahlushwa likhanda lingaphili sinayo imithi eminingi nezinkamba nje ezihlukahlukene njengoba bengisho ukuthi siyatholakala kusukela ngo8 kuze kuyoshaya u5 zonke izinsuku sisuke sivulile eThekwini emakethe mawusemakethe nayi renke yamabhasi ngaphesheya renke yamabhasi kunebhilidi elide linojwayelani kunama steps wensimbi kaseceleni kwajwayelani monyuka lawo ma steps amabhodi nje aphila mzimba usuwabona first floor number 9A ikaphila mzimba lapho kodwa amabhodi iwona akubonisa kakhulu nje kwifloor yokuqala mawuqeda ukunyuka ujwayelani unyuka lama steps wensimbi kodwa ke mawuduka uyasithola enambeni ethi 066 007 007 50 50 43 066 007 007 50 43 ya sitholakala lapho ke sine appointment ke nomlaleli wezulu mzansi onezinkinga othunazo lezi nkinga esikhuluma ngazo sizilungisa izinkinga ungavumi izinkinga zikwengamele uze ujwayele nawo ukuthi unezinkinga uyahlupheka uvuke nje la ucabanga ukuthi umuntu ohluphekayo lapha epage ke la phela mzimba ku Facebook
kunesiguqo sika 12 lapha sesibambayo abantu abakulela page nje babusise kakhulu sinesiguqo sika 12 ngiyazi nina nisuke nilele ngiyababona ngiyabhala mase kushaya 12 ngiphinde ngibhale after 12 ngibone lapha ku 20 past 12 mase siqedile ukuthi bangake bebehlisa leya lokho inamandla kakhulu ngokugqugquzela nomunye umuntu okunqinayo ukuthandaza akwazi ukuthi alokhuze ngoba ukuthandaza kufanele sikuyeke impilo lapho ngelinye ilanga futhi nako sokuchaza ngoba miningi imthandazo engayi endaweni eright egejayo next week ngifuna sixoxe ngesabatha sike sikhulume ngesabatha ukuthi isabatha liyini next week ngokukaNkulunkulu lalidalile ukuthi libe yini kwayigama leli lithi isabatha liqhamukapi Qibile kamkhulu kanjani siyabulela kakhulu sibonge nje nakuba empophomeni khona libe ndifuna ukuyifakazela ukuthi yakhumbula last week xa ningaphazami usithi hayi ukuthi khona umuntu owaxelela uyayikholela into ba izinto uyakwazi ukuthi uzithethe like uphathe imbuzi uyibeke lapha uthethe then ubone impendulo izokwenzeka yini namaphupho lebe sigqoka kuthetha ngawo mabuye emanzini kuyenzeka uba ubone umehluko ndingomnye abantu abanye benephupho xa ngibuye emanzini kodwa ke benisandiyalithetha iqeqesho esingasangabi nalo nangofuthi seliphelile sekukhona udodo ngom ayiseliphelile ixesha bendifuna ufazela lento leyo uyithethe mina ngibonele ivideo lapha hayi yeke lelo oyicabanga yelo icabanga khona ivideo engiyibonile lapha umama Grote wayengene hayi manje mawusemanzini akwazi ukubabona abantu ubona umuntu masela phambi kwakhe but mase ngiyibuka kusho ukuthi wangena ehamba ngenduku ngizokufowardela uyibona mase uphuma useyazihamba induku ngiyayibona ithi ayiphethwe nguwayi yes hayi ndayibona nami yayenzeka phambi kwami le so ngabathanda abantu abakanje ngoba kade angibatshela abanye abantu futhi ugogo umntana ukhona nomunye umama wakaMadlala olapha eNtozuma naye wafika empophomeni sasemdabukela mhlambe yamkhumbula naye akasahambe ngawo ngangimtshela ngelathi awuyibe eceleni induku uzihambele sibothe kuzokwenzakalani akuyona yonke dedinga umuthi mkhulu hayi sayixoxa udodo khona azobe testimony sothando kole micala bekungaka besinaka sibonge konke abathe baba participate apha ohlelweni xa sivala rhoqo sithi enkosi Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto Goli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677 okanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi